Ngoba ukhona umama kaLindokuhle. Bese thula naye iwashing manje ukuhloma kwezulu. Kambe ungubani wena mnumzane ohamba ugqugquzela abantu ngezulu? Nezulu liduma kangaka. Mina nginguZakhe wakwaMhlongo, baba kaBabazile, lona owamaGubane. Musukudlala wena. Umhlobo kade afa namathambo akasaba mhlophe. Ngiphuma esibhedlela. Bengikade ngigula sonke lesikhathi. Impela nginguye uZakhe Mhlongo. Usiziba angavuka ame ngenyawo. Isimangaliso lesi. Nokho ngizolinda ukuthi izulu lize. Bese ngiyahamba ngiyobheka ukuthi uphi umama kaLindokuhle. Ubani? Yimi umdingi nkosikazi. Ngiphathela amabhuku omjaho akusasa. Oh, kulungile ngiyeza. Usungahamba uye ekhaya Thembeni. Cela umshayeli wemoto ngihambe naye mina ngizolandela. Hayi, ngizolandela ngizoyithola into yokulandela. Sawubona thisha. Yebo. Yini kodwa lengiyizwayo, Screen? Bathi yini inkunzi? Angikhulume nangamahhashi. Ngikhuluma ngalo mbhedo okhulunywa abantu. Bathi Bathi mina nawe sesiyathandana. Mhlawumbe kungenzeka ukuthi bafisa kanjalo kodwa noma mhlawumbe babona sifanele. Uyazi ukuthini? Wena lento engathi uyithatha kancane. Bathi ngingaze ngikhohlakale. Ngiqome mina. Ngisafaka inzilo. Bayakusukela. Yes. Ngempela bayangisukela. Nawe bayakusukela muntu wakamdini. Uyazi ungazange wenze lutho. Uyasibheka njengoba sesiyihlalele. Siyikhulumele ngamahhashi. Kodwa bona sebecabanga okuthile. Awu bakhohlakele abantu. Bakhohlakele ngempela. Ubani yena lo muntu? Nami ngifuna ukumazi. Ngizokuthiwa kukhulunywa khona le kopinki emashibhini. Yekele kumina sisi. Soyithungatha ngize ngimthole kahle umnikazi wale ndaba. Yazi wapho usebenzile. Lowo muntu ngifuna ukumfundisa abantu. Yazi uthini? Ngizokhumula ngesonto elizayo. Mntanami, njengoba umamkhize engumngani wakho, ngabe yindaba ufuna ukumthakatha? Mamkhize Kona ngiyamsola ukuthi uthandana nomdini, umyeni womzala wami uBetty. Manje-ke mntanami, ngabe-ke lo mthetho uzokunika wona ngoba uyisichitho. Kawuzokusiza ngani wena? UMamkhize lona unomuthi wamahhashi, wabamba njalo. Yiyo into ebahlanganise noZukile. Manje-ke ngifuna ukumvala angasaphinda wabamba amahhashi. UZukile azobuyela kumkakhe. Manje-ke mina lapha mntana, umthi lona engizakunika kufanele ukuthi uxube kuhleli kabuza ukwenza kanjani nalo. Hayi, kulula lokho ngoba amabhodo kaMhlongo aphathwa yimi. Namanje nje kuzoba nomsebenzi wokuvulwa kwetshe, yimi uzobe ephethe yonke into. Hayi-ke mntanami, tshela sesulu Makhosi. Uma ngabe kunjalo kulungile, uzokulalela lapha mntana. Lo mthi-ke lona wona-ke uzawuthatha ntombazane ubusufufuzela phela ekudleni kwakhe, uyawuqhamusa ibhujuthi iwona-ke oyowufaka ekudleni kwakhe, bese kuthi lo mqenjolozizulu uyowuthatha lo mthi-ke wona-ke thi useke uthi esandleni sakho. Makhosi. Uyobeka mntanamntanami-ke, uzowuthatha uzomthintela emahlombe. Makhosi. Hayibo, ubani bo? Siyavuma. Ubani bo? Siyavuma. Phambi kokuthi uhambe, sengifuna ukuthi uthathe uthi ubhema nawo. Makhosi. Vumani, Makhosi, vumani. Hayibo. Hayibo. Makhosi. Kubani? Kubani? Imina mama kaNdokusa, ngivulele. Ngabe nguwe ngempela mama Sibongile? Hayibo, uthini mama kaNdokusa? Mawubuya kobani omunye? Hayibo. Liningi mama. Hayi ngempela lona liningi. Lona nje ngokuduma nokubaleka. Kuke kwafika indoda laphaya kwami izulu lingakaqinisi. Yabuza umuzi kwaMagubane. Ngase ngiyalela lapha ekhaya. Kodwa ngimangele isibuya isingena nekhukhula lapha kwami. Oh, nivulele. Besizokwenza njani? Ngize ngacabanga ukuthi mhlawumbe usatheshelele. Yikho sengithi nje angizozibonela. Lapho engubani lena lo muntu okhuluma ngaye? Ingixakile into ekhulunywa ula muntu. Ngoba uthi ungubaba wakho. Mina ngiza nje ngididekile ngoba ngazi ukuthi ubaba wakho Ubaba washona. Washona. Angithi kuleliya sonto wathi nizokwenza umsebenzi wokuvula kwentsha. Yebo kunjalo. Pho, leya ndoda esigcwele umuzi wami. Hayi, leyo ndoda nami angiyazi. Yikho nje ngalile ukuyivulela. Uthi akuyena umfowabo mhlawumbe? Cha. Kwakunguye nobaba omncane uBheseni kuphela. Ubaba omncane uyakwazi la. Awakwazi ukuthi angadukela komakhelwane. Uza kanjani lo? Ngoba uyalazi igama lakho. Uyasho nokuthi ebegula esesibhedlela sabantu abagula ngengqondo. Cha, into engekho ngempela-ke leyo. Ubaba washonela eBaragwana futhi-ke akaze agule ngesifo sengqondo empilweni yakhe. Mana-ke phela ngulandise konke okushiwo yila muntu. Oh, ngiyaxolisa-ke mama Sibongile. Uma ngimbuza ukuthi uhlale isikhathi esingakanani esibhedlela, uthi akazi. Kodwa kona kuyiqiniso ukuthi ungumuntu ogula ngengqondo. Ngoba uthi ukhuluma naye okuningi akukhohlwa. Kumbe adideke lapho umbuzo. Kodwa akakhohlwa ukuthi. Unguzakhe Mhlongo. Mama Sibongile, inzima-ke le ndaba yalo muntu wakho omyalele lapha ekhaya. Mina ngithi woza uzokhuluma naye, umbhekisise kahle, hleze kukhona ongase ukuphawula. Cha mama kaSibongile, ngizocela ukuthi okwanamhlanje ungigcine kuze kube kusasa. Mina ngizohamba ngiyokhuluma nomama ekhaya. Mina nje ngokwami ngiyehluleka. Uhambe kahle mama kaSibongile. Anibheke labo tsotsi bexosha intombazane. Bangahle bayilimaze. Bebefuna la bafana kwena. Angazi. Abakulimazanga. Cha, Ubani igama lakho? Thandi. Uhlala phi? Ngihlala eDobsonville. Woza usukusekhaya. Cha. Babazile. Ekuseni kangaka. Ubulinde kuhle. Ngishiye noyise uBen mama. Mama ngize ngendaba enkulu la. Ndaba leyo Babazile. Izolo kufike umuntu lapha iyane ekhaya ufana nobaba. Umuntu ofana noyihlo? Utheni ke lo muntu ofana noyihlo? Uvele wangibiza igama lami lasekhaya wathi Babazile. Emveni kwalokho wayesezisho yena ukuthi ubaba uZakhe Mhlongo. Ubaba wakho uZakhe. Babazile mntanami. Uyihlo washona. Angithi nawe ukhona emngcwabeni wakhe. Wambona nangalesikhathi sebemfaka ebhokisini. Lo muntu othi umbonile manje ufana nje kwabantu. Angithi nawe uyasho ukuthi bayefana. Awusho ukuthi nguye. Khona kuyenzeka ukuthi abantu bafane. Cha mama, noma kuthiwa abantu bayefana, angibize ngegama lami pho. Azazisho naye ukuthi ubani. Mane bamtshelile nje. Ubugebengu obuningi lapha phandle. Ungathi uhambe emgwaqweni uhlangane nomuntu akutshela igama lakho, isibongo sakho, nawe kuma uthatheka, kanti uqonde ukuthi ayithathe yonke imali yakho ngendlela yamasalamusi. Isalamusi sisi. Hayi, indlela yabantu abangamaqola uma ngabe befuna imali. Uyazi ukuthini Babazile? Angikwazi mntanami ukuthi ukhathazwa yini. Ngoba phela ubaba wakho ungaphansi komhlaba. Akazobuya phinde ubaba wakho abe ngaphezu komhlaba. Uyazi, uma ngabe kunjalo phela, ukusho ukuthi uyapoka-ke uma ngabe khona. Bekuyinqaba kodwa yena uma ngabe ezokupoka libalele ilanga linje. Abanye bebepoka ebusuku. Mina mama bengizonitshela ukuthi khona into enjenga Mina mama bengizonitshela ukuthi khona into enjengaleyo. Ukuthi nenzani emva kwalokho? Okwenu. Phela into esizoyenza. Ubaba wakho washone wazi umuzi wakho ukuthi uphi. Uma ngabe khona into efuna ukuthi simenzele yona, noma mhlambe ebona ukuthi lo msebenzi esimenzela wona kukhona ongalungile kuwona, uzoza la emzini wakhe azositshela ukuthi ufunani. Ufunani ubaba wakho kaMagubane? Yiyo kanye ke lento engivele ngibona ukuthi ayilungile lento. Awu, mama. Awu Babazile mntanami. Awungitsheleke. Ufuna ukuthi wena senze njani? Mina mama bengibona kungcono ukuthi uhambe uyosidelisa. Umbone lo muntu, ukhulume naye ukuzwe konke akushoyo. Ha! Yena webantu sengibona ngihambe nginqamula zonke izinkalo ngifunana nale ndoda okuthiwa ifana nomufi. Bangathi nje kodwa bona abantu. Phela abantu bangavele bathi ngiyagula. Ngingafike mina ngingcwabe indoda yami. he? Mina futhi ngihambe futhi ngiyifune kulo lonke izwe leli. Angiguli mina la ekhanda. Angiguli mina la ekhanda. Thembeni, asante. Bale baphetha uzokubona. Bathi uMhlongo abamaziyo washona wangcwatshwa. Angingcwatshwanga mina. Nakhu ngisaphila. Ngangisesibhedlela. Wahlala isikhathi esingakanani lapho? Angazi. Kwenziwa yini ube nengozi esiphongweni? Ngoba uMhlongo wayengenayo. Angazi. Awuyena ngani wakho? Ngamhluphi ngemibuzo, uyambona ingqondo yakho ukuthi ididekile. Siyabonana sisi. Hawu nje manje. Thembeni, ngicela uhambe uyokusiza lapho sefikile baba omncane. Njomani, ngicela siye ngale ofisini khona sizokhuluma singezokuthekamezeka. Yebo sisi. Yebo. Baba omncane, Yebo sisi. angithi uyangithanda. Ungangenzela noma yini engiyicelayo. Hawu sisi, ungabuza into isobala. Baba omncane, umsebenzi wami wokukhumula ngifuna wenziwe ngayo le mpelasonto. Ingani sisi wawuthe Kanye nomsebenzi wokuvula kwetshelo lomhlongo ngifuna wenziwe ngayo le mpelasonto. Kodwa akwejwayelekile lokhu sisi. Lalela-ke. Nansi imali ngifuna ukuthi uhambe uyothenga ilwane. Uthenga inkomo embili. Enye inkomo eyokukhumula kwami. Eyesibili inkomo eyetshelo lomhlongo. Ingabe khona okuvelile yini sisi? Ungabusabuza. Uzwana uzokushayelela. Hamba uye emakethe futhi. Hawu, Baba mncane umeleni? Hamba hamba. Hayi mfowethu, uhambe kahle. Kulungile ke sisi, usala kahle. Yebo. Uhlekani wena? Usengixoxela uThembeni ngalasambatheka. Ayikho yonke lento. Ayikho. Kusho ukuthini ukuthi ayikho? Ngempela ma ayikho. Uma ngabe khona lo muntu kukhona abathize abahlangane naye. Abaqonde nje kusigebengu. Baqonde ukusiphuca lonke leli lifa. Awu Zuzumuzi, ukhona kodwa umuntu ongasho into enjalo. Abantu ma awubazi kahle. Uma beqonda ubugebengu ngempela, ayikho into abangeke bayenze. Ubaba wafa wangcwatshwa. Pho lo uphuma bona bazitholele nje lo muntu ofana nobaba lapho bamthola khona. Base bamfunza ngayo yonke into abayaziyo ngathi. Bamveza nje bafuna sikhole ukuthi sangcwaba umuntu ongasiyena. Okuyena yilona. Besebenzani pho ngalokho? Bayazi ukuthi uma sike sakholwa sombuyisela yonke impahla yakhe. Uyothi suka lapho ebesehlukanisela nabangani bakhe bashaye baqede. Sokuye simtholephi lapho? Ma ifa lezulu alidliwa isihlakaniphi. Asikamhlophe. Kusuke kuyinto efana nalena ke. Kodwa imuphi lo muntu ocabanga ukukhohlakala okunjena? Ngiyasola ma, umuntu oseduzane nje nathi. Ngaphandle kwakho nobabazile, ubani omunye? Hayi, ngisazosesha ma, angazi. Sobuya kodwa ngizokutshela. Sisimuzi, ngizokwenza umsebenzi ngempela sonto. Hey, le ndoda ikufakela igebha ngempela, ye? Sisimuzi, ungakhohlwa ukuthi ngizokwenza umsebenzi ngempela sonto. NgoLwesihlanu kohlatshwa. Yebo ma. Ngiyanibingelela egameni lenkosi uJesu Kristu. Amen. Sizofunda encwadini kaZakariya isahluko sesithathu ukuya kwesisine. Lapho ifundeka kanje. UJoshua wayembethe izingubo ezingcolileyo. Wayemi phambi kwezingilosi. Yathatha yasho kwabemi phambi kwayo yathi, Mkhumuleni izingubo ezingcolileyo. Kuyena yathi, Bheka, ngithethisile kuwe ububi bakho, ngiyakukwambathisa ezobukhosi. Makubongwe ukufundwa kwegama lenkosi uJesu Kristu. Amen. Inzima le ndlela. Njengokujwayelekile-ke sesifike isikhathi sokuba-ke kwembule ilitshe. Nasi isicelo esiphuma kwakaMhlongo. Bacela ukuthi make sidlule ngapha ngasekhaya ke siyothola ukuya ngasethunjini siphuze namatiye. Masivala amehlo samukele umusa. Umusa wenkosi yethu Jesu Kristu, uthando lukaBaba nobudlelwane bukaMoya Ngcwele mawube nani manje nonke kuze bephakade. Amen. Solomon Zakhe Mhlongo wazalwa ngomhla ka-10 kuSepthemba 1945 washona ngomhla ka-3 ku-April 1990. Lala ngoxolo Njumane, sobonana kwelizayo.